Shilo ukuthi kufanele ngilinde ubufakazi ngoba phela ngaleya langa ngithi awuzovula icala. Manje ngase ngithi no, alikwazi licala ukuthi mina ngingalithetha into ephathekayo ingakho. Ngoba le nkantolo le inkantolo enkulu le ifuna into ephathekayo ngoba iyadlula ngoba ngichaza nje iyadlula zonke inkantolo. Ngoba ngisebenza namalunga namajaji asa-retire. Ngiphinde ngisebenze nezimali eseza-retire. Manje lobu bufakazi kwakho-ke bubi ubufakazi okulethile namhlanje. Ubufakazi ngiphethe futhi bungamandla kakhulu. Njengomuntu onganayo inhliziyo embi, ngizokukhombisa nje khona ngokuvulele kodwa kuba kuya ngami vele lento bengayiyeka ngoba vele ngiboshiwe futhi ngiboshisiwe ngento ekade yaqala iplanwa ngegama lami, linukubezwa ngaphandle kwecala nangaphandle ukuthi ngonile umuntu, ngijahwa ngeyibhamu ngemuva nangaphambili, ngisho iy'ngane zami ayisakwazi ukuhlala ekhaya ngendlela okwangena ngayo amaphoyisa ekhaya. Kwenza umuntu naye ozele oney'ngane kwakhe futhi ngesizathu uma ungahlala nayo uyambuza ukuthi le nto yakho yenzayo suke uyenzelani, ngeke aze akuphendule ngoba mina asikho nesisodwa isihlukelayo ngasenza kuyena. So le nto nje ukuba kuya ngami vele wena 3 ngabe kungukuthi vele siyayiyeka, kodwa uma ukuthi ufuna ubufakazi kukhona nje engakwembulela khona mhlawumbe okuncane ngoba ziningi izinto ey'qanjwayo ngegama lami, ney'khulumayo ngegama lami. Singabukisana nje mhlawumbe. Yikho lokhu ubufakazi. Awuvula umntwana ngifuna ukuthi ngipho la Mabalengwe. Lole qale ngangikhandwa lo. How? 100,000? No. Manje Mabalengwe. Kufuna ukuthi lezi zinto ey'qhamuka kanje ngokwamafoni ngilunga uzongisendela bonke ubufakazi, uzongiforwardela la efonini yami ngoba kunezinye izinto engibonayo lapho ukuthi zingagcina zizwakala kabi emphakathini, kanti kufanele ngivukele isithunzi senu njengabelaphi. Ngiyakuvuma lokho ngoba mina ngiyabona mase uqala ukukhuluma ngo-100,000 ibekwa nje manje ngiyayibona lento ukuthi izothanda ukuba inkinga. No, lobu bufakazi ngizobuqoqa nginikeze ithuba Mabalengwe. Nginikeze ithuba kube uthathe lobu bufakazi ubusendele kunansi ifoni yami. Mina ngizobe ngisuka ngihlaziye yonke lento ngoba ngifuna ukubona ukuthi akukhoni okukhandiwe, futhi ngifuna ukubona ukuthi lokhu kuyiqiniso noma mhlawumbe lokhu kunje, ngoba lento ngifuna ukuthi ngiyiphathe ngendlela yokuthi ngihambise ngendlela eqondile engezukuba nakho ukuxokwiza phakathi. Wena ngeke uthengwe ngoba la eSouth Africa kuthengwa noma ubani la, ngeke uzuthengwe yini wena ongithembisa wena ukuthi wena ngeke uthengwe ngoba ungathengwa nangemoto. Khona abanye abathengelwa ngisho imoto behind. Ubani ungathenga ngemoto? Umenzi wezinto phela. Mina nginemoto la ekhaya. Kunemoto la ekhaya, imoto mangifuna ngithi mina umuntu akangithengeli. Noma unazo phela makuthiwa nayo iMeserati njengama ngithi mina ngathengelwa imoto ngaboshwa. Mina imoto angifuni imoto eqhamuka ngendlela engaqondile. Imoto kodwa mayiqhamuka ngendlela eqondile kodwa hayi ukubribe. Angifuni ukubribe sidalo ngoba angilambile ngokungako. Angithi la ekhaya kunenkomo futhi nomlungu chronic uyasenga kwesinye isikhathi mawukuthi inyama yakho uyasenga chronic umlungu. Okay, hayi 3 no. Ngokuhlonipha amakhosi mfowethu ngizokwehlela ngezansi. Ngifuna bazi nabantu base South Africa ukuthi ngibathanda kakhulu abantu 3. Mina njengoba ngiphila ngiphilela abantu futhi njengamanje njengoba ngiboshiwe kuvalwa ama-bank account ami, kunabantu engingakwazi ukubondla kufuze ngabe ngiyoxhasa abantu, angikwazi ukuyoxhasa abantu. Kunezinto engingakwazi ukuzenza ngisho umndeni wami awukwazi ukusurvive ngoba vele bengiphucwa
ifa lakithi. Kodwa okubalekile ke3 engifuna ukusho abantu belalele bonke ezweni, noma kungenzakalani emhlabeni, ngisho namhlanje kungaphela utwayilo lenginalo ngoba kwakuthiwe kufanele ngifake isichitho endlini, safaka isichitho kwathengwa abafana. Kuyimanje amakhamera ami lokho ahamba ngiboshiwe nomfana akekho kumanje, ukhona le usebenza nabo ngamakhamera ami. So kuze kube imanje angikaze ngiwathole njengoba abantu bebona ngasuthi amakhamera maphi lo la makhamera mhlawumbe okushutha abantu noma la amakhamera ami nje la okusebenza impela amakhamera ngikhuluma mina ngekhamera ka35,000 to 60,000 yokushutha uYouTube. Umfana lo osebenza kumina vele owayethengiwe kwami ukuthi akafaka umuthi kwami aphinda ufake esigodlweni awufake naseyimotweni zakwami. Emveni kwalokho ukhona ubufakazi ngoba phela manje namkhona ubufakazi nanayo lo mfana nakho la ngikhuluma ngawo amakhamera ami nayo lo mfana ubufakazi obukhona lo no abusendo cha kodwa nje ngifuna ukubuka phela ngoba ngiyafisa ukuthi mase ngiphenya ngikwazi ukuphenya zonke lezi zinto enjalo. Cha ungesabi Mabalengwe akekho umuntu umune ongithenga ngikwazelwa mina. Ngoba lento lena angiyenzeli ngoba ngifuna ukubuka, ngiyenzela isizwe, ngifuna umsindo ukuthi abantu besilo belimali ngenxa yenu nebabili. Nangu ubhekele isilungile wenza okwenzayo. Kusuka nje la ngiyacela amakhamera uzowathola khululeka. Amakhamera ami nawo angiwatholi, uzowathola khululeka. Manje uyangixosha nivele, uyabona umbuzo lo. Hayi ngiyabona, hayi no iqhubeka iconvoy iziyofika phansi. Uyabona kule message ayibhalwe umuntu ohlezi nabantu abamhlohlayo. So ngilokho ngicele amakhamera kuze kuyofika la lokho engibuza ukuthi ngiyamxosha yini. Ngase ekugcineni lapha ngimtshela ukuthi cha lamagama ngiyawabonga kodwa ngicela amakhamera. Hayi ngicabanga ukuthi ena uzoyithola into mangiyakho Mabalengwe, angiboni khona umuntu onganqaba into yakho. Into engicabangayo njengoba engekho nje amakhamera ami nginombuzo ukuthi njengoba engekho akuphi enziwani kubani ngasikhathi sini. So mhlambe sengidinga imali yokuthi ngiwathenge wona ngisaba. Hayi ngicabanga ukuthi ngisendela information yakho ungisendele kule phone ngoba into efanele ngiyenze futhi befanele ngimthinte futhi ngimkhazele futhi ukuthi ufikileke manje ulethe ubufakazi. Kodwa lobu bufakazi ngisazokuhlaziya ngoba alikho iqala lizongena manje. Ngizomemezela ngoba ngibhizi manje Mabalengwe ngabe lolu siyaxoxa awunikeze ifoni yami lapha. Hayi ngibonge nje nakho. Angifuni ukuthi silule kakhulu lento ngoba sengifuna usheshise ikhaya. Hayi asinqamuke. Sengifuna usheshise ikhaya sikhuluma ngoba manje ngoba sekukhona abathola nehlombe lokukotela nabafuna ukuduma sebengena ngayo lento left. Hayi ungabanaki labo bantu, asilungisele into ebalekile ngoba kahle kahle lento into ethinta isizwe nomphakathi. Igcina sithinteka abantu uyabona manje ngifuna mina silungise lento sidlule kuyo ngoba nami ngibhizi. Ngibhizi kakhulu Mabalengwe ekhaya. Ngoba ngifunda lento kube ngathi siyayixokisa, ngifuna siyenze nje. Yebo yini njalo mso? Hello? Yini njalo? Yebo. Ukhuluma no Professor 3second la emva mhlophe kwaGudluza ungane. Ayeza. Ngithi ukhuluma no 3second la emva mhlophe kwaGudluza ungane. Yebo. Cha. Usefikile Mabalengwe, ngengithaka ngilethela ubufakazi ngaleli langa. Kodwa usefikile manje ngicabanga ukuthi alukho udaba esizoxoxa ngoba bengifuna ukuthi nje ngilethele ubufakazi ngisazoqala ngithi akangisendele efonini yami ngihlaziye kahle ngoba ifuna lobu bufakazi ngiqale ngokubhekisise kahle. Ngicela ungifonele ngenye ifoni ngoba manje i-network yangishala. Hayi ungashaya ngizokulinda. Funeka sheshe manje Mabalengwe ilento ebengifisa mina ukuthi silungise iphele ngoba manje ngibhizi mina ngeke ngilokhu ngihlala yabo nje namhlanje
siqoqa ubufakazi manje ubufakazi ngiyamqoqa siyakhuluma no Khehlelezi lento ivele iphele kodwa lezi zinto engibona kule phone lokufakazi lokho ngathi kuzoba nenkingi kodwa manje kufanele ukuthi lezi inkinga siyilungise sizobona ukuthi silungisa kanjani. Hello yebo ngithi mina nginoMabalengwe lapha bengithe namhlanje akangilethile ubufakazi zazo zonke lezi zinto lezi ade zisho kusho ukuthi ke kula iPhone yakhe sengithe ngcono akudlulisele la iPhone yami ngoba angifuni kusasa bese kuthiwa ubefikile ngapha na usuzwa kuthiwa ubefikile ngingasaku inform kanti ngam inform eqaleni ukuthi nangu usefikile uzovula icala. So ubufakazi usefonini yakhe. Uthi kusefonini yakhe bese ngithe ngicetha akudlulisa akulethe kule yami iphone. Ngoba nalapha uthi uyalunywa lapho ukhonto evela lapho engathi izutwaye uthi uwe futhi uthi uwe wathumela umuntu uthi ufake into esigodlweni sakhe. Manje ngithi mina no ukufakaza kwalokho akakukhiphi ungitshengisa ingalo. Ngiqinisile naye awuthi Mabalengwe cha utwayi lona ngeke ngize ngibe nalo impela ngoba khona kwakunemizamo. Hello ngikulalela. Ngicabanga ukuthi omunye maybe Mabalengwe udinga udokotela wengqondo a-check-we kahle. Hayi ngicabanga ukuthi lokho ngeke ngoba asikabi nakho ukufakaza kwalokho. Mina bengizosho kanjalo ngaphela sengifaka notwayi futhi usho ukuthi lo Khehlelezi akekho busy nonakale noMabalengwe. Cha phela ngithi manje yikho lokho sizokukhuluma mase sibuka ubufakazi kuqala sisabona ukuthi yonke lento ayikhulumayo iyiqiniso ngoba angikwazi ukuvula in public lento la emafonini yabo ngoba khona ezinye izinto ekufanele ngiyiphathe ngendlela yokukhula yokudala nangendlela yoba umholi engafanele zidlulele kubantu ngingakayiseshi ukuthi ziyiyo noma azikho right. Hayi akunankinga mkhulu. Ngicela uqale umtshela ukuthi lo makoti wakhe akabuyise phela amathuluzi asemsebenzini amafoni ebese ke bayaqhubeka ngoba inkinga usuke usisi lo omunye angithi sakhathiwe ngalo manje uhambe namafoni manje mina ngizwana nalento involve amaphoyisa yabona kuhle ngoba usefike kwena ngitshele ukuthi mawukuthi usisi useyekile umsebenzi kaKhehlelezi akabuyise lamafoni wakhona yonke into ngoba ngizothi ngisuka futhi ngiyo-involve amaphoyisa ebese yongena kwakhe amaphoyisa ebese ningisola futhi kutshele yenza ngisacela ukuthi ngoba lento izosuka ithathe ibanga umsini kade siyalungisa inamba yakhe lo seso namafoni akho unayo wena. Phela ngithi yona lokuzweni inamba yami uyivalile manje. Mana ngisafuna inamba yakhe kunangu lo ngaka unayo inamba kalo dadewethu. Nangu emfonela lo ngaka kambe umakoti wakho. Ngitshele nje ukuthi ngicela akuyisa amafoni noma athumele umuntu. Ubesebenza kumakoti kaMabalengwe? Yebo namanje usasebenza kuyikuthi ke usemthathu lisahambile so safanele akhokhele futhi ngicabanga ukuthi imali yakhe ingenile namhlanje akabuyisa into zenkampani amafoni ngesim card. Hayi ngicabanga ukuthi lokho akuhluphi into zakho kufanele ibuyele uma uyidinga into zakho. Ome ngumshayeli mhlawumbe uyincane. Hayi ngizomshayela mhlawumbe kwesinye isikhathi awukubambe kancane ngithi ukuthi kuyatholakala. Hayi ngicabanga ukuthi ngoba lokho akuhlangani lokwamafoni nale nkulumo ngicabanga ukuthi izofanele le nkulumo sikhuluma eceleni ngoba nakho akatholakali uthi wayengekho umqasha ngingavumelanga ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi kufanele ukuthi ngizame ukuthi lo system mhlawumbe ngikhulumisane naye mase tholakala ucingweni akubuyisele into zakho lokho akuhluphi. Inkinga ukuthi angifuni futhi ukugcina sengi-involve amaphoyisa ngoba mina ngizoyithatha ngokuthetha ukuthi amaphoyisa ngingengani manje yabona sinethi futhi ngimlalela. Hayi akesimo awukume ngoKhehlelezi nawe wehlisa umoya kusebenze lolu daba siqede amakhamera akho uzowathola imina ngikupromisayo ngoba umakoti kaMabalengwe ngizomshayela umakoti kaMabalengwe ngoba uthe usumfakela imali yakhe akunikeza amafoni akho kodwa ngifuna siqedile lolu daba lolu seliqede ngoba phela kusafuneka nami-ke ngiyiphenye lento kahle. Akunankinga mkhulu. Ngoba ngizoyihlaziya ngiyithathe ngendlela eqondile. Alright.
hayi ayikho inkinga Khehlelezi ke ngicabanga ukuthi ngizonimemeza usuku ukuthi sengiqedile sefane senze njani nange itholakala ya nango 3 second ninjani makoti